ithombe isuka direct kumuntu ongaphakathi. So ungangichazi ya ayikho Ya ngiyakho ukuthi kusibe nesixazululo kube khona isixazululo kuleya nkinga ukuze yonke into izohamba kahle lokho nje kuphela engikucelayo. Ukuze yonke into Sizwe. mkhaya kuhamba kanjani? Ngiyaphela photojana. Hayi sadodoba kufani ngane wethu. Bhuti. Hayi ngibonile ithombe leziyana. Mhlawumbe ngoba wena ungaka amaphumulo mhlawumbe kuzothi ukuringa kuwena kancane ukuthi ngwakamlambe sibongo mina. Ngoba Okay. kuzothi ukuringa kancane mhlawumbe umungaka maphumulo. Ithombe zakhe angithandanga mkhaya wami ngoba ngeke ngathi ukukhomenta ngase ngibuye ngihoxisa ngathi mina kodwa ngoba phela singaba sendaweni nje akukhona lapha nakwaLithuli khona isithombe nje ebesikhona lapha kwivideo yakho singasekugcineni akusone sangalela ngithi mina hey akukhona lana man ngithi kodwa ngase ngibuye ngithi mina hayi umkhaya ngoba umuntu olokhungana vele lento ayishoyo iyona but ezinye zeyithombe ezivela lapha akuzona ezalapha kwaLithuli la esazi khona njengabantu thina esikhulele endaweni nabahlala khona. Imibuzo ke yasibamningi imibuzo abanye ngize ngayidelete ipost yami I mean i-comment yami ngoba Comment ya. bese bezothi hayi ukhomenta ngoba abanye bethi hayi wayegane ukuthi wena ngoba ngithi ngwakamlambi mhlawumbe uzo understand ukuthi why ngize ngagcina ngidelete bengiphazanyiswa esinye seyithombe esikhona kule yes sokuthi akukhona kaLithuli lapha kodwa ke into eyishoyo iyona iyadida ke lapho mina okuningi angifuni ukugxila lapho ukuthi hayi khona khona kwezinye thina ke cha no ngithi mina ngithe mina ngoba uyiciko wena ku right but bese ngishilo kuma-comment ukuthi hayi no othi ngitshele something ngitshele something yes leya nto ayisukele ekhanda yazo yes leya nto ayisukele ekhanda ngisegoli mina ngihambe ngishuthana nemizi yabantu yakithi mina umusi so le zayithombe isuka direct kumuntu ongaphakathi so ungangichazi ya ayikho ngiyakuzwa mina ngikuzwa everything but there is a pic ongeyona yalaphana okuwukuthi futhi ngishilo nami kwi-comment yami ukuthi khona isithombe okungeyisona ke esangale kancane mna wethu ngithele izithombe ngithatha kumuntu wangaphakathi yebo angazi-ke wena ukuthi kanjani kwashaqaba lezi ithombe ngithatha kumuntu wangaphakathi yebo yes ngiyathanda ukuthi uma ngabusho kanjalo mfethu kuhle but singabe sabi kuyona kodwa i-content ngeke ngithi theme noma ne-content konke kwaleya nkulumo yakho right Sizwe akufanele ngize akufanele mfowethu uthe ngwamaphumulo wena kufaya ngabe usungizwile ukuthi ngithini ku yebo hayi ngiyakuzwa kahle lento ngithi mina ngiyithatha ngaphakathi kwezinye zezingane zamfoka mall wena ngathi mina ngithi la nakukhona ungifisa kanjani ngeke into nje ayenze sense leso ekhulumayo mara ngeke ngithi ke mina ke wait ake siyeke ngaphandle kokuthi ngaka mfowethu ngaka angisafuna ukuba ne-conversation ende kangaka ilula phela lento engisho ilula ngane yakwethu ungixolele cha ilula kumele ngabe understand hawu sekumele ngize ngisho bafowethu hawu
Sekumele ngize ngisho, sekumele ngize ngineke indaba ukuthi usibanibani okasibanibani othe hayi kwahlela. Mtumseni. Lenkabi le Hey, sayithule le nkabi le. yobheka nokulandisa izinto eziningi bafowethu yabona ezinye zezinto nje ziyadisappointa yabo ezinye izinto nje ziyadisappointa mina ingixakile lento yokuthi kuze kuPaulo Zanefa ebazi kanjani lo muntu ukuthi uyazi kodwa ukuthi zifika kanjani yonke le information ifika kanjani kumina uyazi ukuthi kunevumelwane nobani for ukuthi ngawenza 1 no 2 no 3 Hey kodwa nokuZanefa kanti uPhemani naye. Hey uphawula yonke into nje. uPhemani kanti uZanefa. Ayahlupha lena Lindani Lindani Hawu selele lo muntu. labantu kade berequestile yazi uthi accept umuntu uselele umlando lo umlando lo impisi mnqayi sanibonani bafowethu sanibonani khamba kahle. yaphileka Hayi ngiyaphila mfowethu ngiyaphila emkhaya. Ngeke ngathi iquba leso sikhathi abantu ngibonile. othi ngicacise kulensizwa le usizwe itiyela mangiya komalume liphelela lapha kwaMaqumbi mase ngehla ngoNzuza itiyela mengiyakithi ngilishiya lapha esihlahleni noma eplangweni uR74 mase ngiyahluka ngizothi D something lapha udibani uD53 noma udibani lapho nje ngiyakhohlwa ukuthi kubizwa ngo-district D53 ikhola lapho ngihluka khona ngihambe njalo ngiyoze ngiyongena ngqo ebathenjini Ngithi uyayibona nje wena mkhaya lento ePaulo usizwe ithanda ukuba inkinga ngoba kahle kahle abanye abantu mfowethu abangenze ngazathi akekho umuntu ongazi ngendaba yakwaBhekmuzi bese bethi abantu into mayisiki social media bese beyithatha sebefuna ukuyihlanezela bese beyenza engathi imabe eqala manje ukuyibona awuyena umuntu wokufika wakwaMaphumulo njengoba ukhuluma nje ngoMaqumbi ukhuluma ngeendawo lezi ukhuluma ngendawo yangakini nawe uwumuntu wangakini obukholelwa kuyena ayikho into ethi mhlambe wena ngibona ukuthi mhlambe uchayisa ngaye engazathi khona abantu abangazi uBhekmuzi lapho umuzi wakubo kudlula phambi komnyango makudlula amabhasi ayaphansi ezansi koMaqumbi ahamba lapha khamba imoto is a public place ephambi kwawo wonke umhlaba wabantu ababonayo is not ukuthi lento sekufanele ibuye ngazathi manje isiyimbi ngoba isikulo siqiniseko ohleze ePaula njalo Kanti uphikelani lo mjithu uthi akusiwa kaBhekmuzi? angazi manje ngiyabona nje la usubalimaza khona ingqondo usubachazela ukuthi ezinye izinto abazathi ngoba is not ukuthi wena ubuphansi ezansi le wena usegoli kodwa kusho ukuthi lento uyithole ngoba uyithola futhi yabo manje futhi vele ukukhuluma futhi vele ngisho lento eyenzakalayo vele njengoba nje yabona into eyenzakalayo iwini kumina kwenzeka kuproveka yona lento ukuthi njengoba abantu bekwazi ukungithemba ngezinto ezithizo ukuthi vele mangikhuluma ngizozwakala njengoba nje sitrenda right impela vele iyona nto vele ibinhloso
uyokuthi ingenele abantu beyibone bephawule ngayo emva kwalokho mase ke ekugcineni kosuku isixazululo sesibheka ukuthi isixazululo siyothini masibe khona kuyobe siyobonga masingekho futhi kuyoba sikho ayikho into soyenza but ukuzama kuyoba sikho futhi yebo kuyoba sikho Ngisacela ukubuza labo bhuti. Uma ngabe ukuthi labafana bakuloya muzi akasekho umuntu ofuna ukuhlala kuloya muzi ngesizathu sokuthi abafazi sebebathuthile. Singenza kanjani isixazululo? Mana mnewethu asina isixazululo asinazo isixazululo sangaphakathi ukuthi ubani okumele ehlale khona ubani ongamele ahlale khona ongamele ahlale khona thina inkinga zakhona thina asifuni ukwazi inkinga angene kulezo zinto lezo into ithi thina sikhuluma ngalento esiyazi asingakhulumi ngento esingayazi nezinkinga zakhona izogcina isiyimbi lento ube ngathi besikhuluma ngeinkinga cha uyazi weshumi uyazi khona into abantu abangayiqapheli ngimncane kodwa fanele ngabantu bayazi lento kodwa iyangithusa lento ukuthi abantu izinto ezingaka bengayiqapheli abantu bake beyibuza ukuthi kungani kukhona into okuthiwa yitshe likashaka mhlawumbe abantu baye beyibuza ukuthi kungani kunetshe likashaka lapha waneni bafowethu umlando kaShaka uhleli emlandweni wesizwe futhi uyabona ukuthi isizwe sakwaZulu simi ngawo iqiniso lithi baningi abantu abanemlando emihle noma mhlawumbe ababe nobuholo obuhle esizweni sakwaZulu ikakhulukazi ayengikhuluma ngesizwe nje sakwaZulu kodwa imlando yabo idukile ngesizathu sokuthi abazange benakekele noma umlando wabo ugcineke kahle ngendlela okuyiyona yona uyazi ukuthi umuzi nje uwodwa uyawugcina umlando yebo uya-understand ukuthi uma ungathatha leya moto kaMgqumeni leya moto kaMgqumeni uyithathe uyifake emuseum ukuthi lo mlando ungahlala forever kungaphuma incwadi kuphume yonke into ngisho isizukulwane masihambile sekulowo museum siyofika sichazeleke ukuthi le moto special ngani kungani bekelwa kube kwaziwa ukuthi ugcinekile lo mlando izinto ezifana lezo ziyawugcina umlando so leyo muzi bafowethu ungacaba ukuthi hayi nathi imizi yasemakithi awufani sikhuluma ngomuntu oyiqhawe la yabo ngalonto leyo mfowethu abantu ababuyisa umqondo kuthe makusuka i-airport izokwakhiwa la ngaseLemfuze ngasothongathi kodwa i-airport kwafanele i-airport mayilandelwe umlando uyacabanga ukuthi i-airport is the brand new intsha le-airport kodwa i-airport ayizange yakhiwa nini nje King Shaka yakhiwa nini nje 2008 ayikawuqedisha u10 years akawuqedi lento ibisikhona nge-World Cup i-World Cup yenziwe i-World Cup kusheshiselwa into efana nale ibisheshiselwa i-World Cup ngecathi ibe ready la ngo-2009 ngoba even usho umgwaqo njengoba sekuyimanje kuxhunywa le lane ilokuzana i-lane airport lene esuka ngaphandle kweTheku inyuka ngoNandi Drive njengoba isiqalwa ke manje sibrenda kahle sixhunywa yavalwa ngesimo sokuthi kwase kusheshiselwa ukuthi njengoba i-World Cup isikhona wasala usumiswa lo align wangabusasetshenzwa kodwa ithema ifika ibekwa lapha yasuswa ngento ezoba umlando ukuthi lana sizoyibiza ngani manje kabantu so manje masikhuluma ngento ewumlando ngempela sikhuluma ngayo into efanayo nayo le eqala manje ukukhulumisa njengazathi ukuthini ukuthi makukhulunywa ngempela le nto ayikho la esibona ukuthi mhlawumbe isinenkinga khona bafowethu asingavumeli ukuthi nje kube khona isandla sithi akube khona abantu abangazwani ngale yanto lapha kodwa ke ngoba mawubuka into mhlambe engathi mayisuka lena kube kukhuluma amaciko abo abaculi laba bethi cha sifuna ukuyokwakha indlu
ezoba uround omkhulu lapha esothi masithanda sithi sifuna ukuya emzini olapha siyele khona kaLuthuli lapha siyosho ukuthi cha sisekhona mfo kaLuthuli asibone sibhonga siround umuzi wakhe simtshela ukuthi cha sisekhona kuba umlando ukuthi bathi nje abaculi hayi sifuna ukozakela isiphihli sika round lapha abayofike bezenzela into noma yini ayizowenza ukududuza yena umfo wamolo uyabo. Yeah. Kodwa ke akuhluphi bafethu. Akuhluphi besa-addressa nje zona izinto ezifana nalezi. Base siphuma kanje ngoba nokukhuluma kwaMaskanda kupheli. Akupheli. Hayi. Kuphela. Valelise nami bafethu ngiyabonga ukuba nani banganga. Hayi siyabonga mfethu siyabonga kakhulu. Yeah. Yabona ngiyabonga. Mina ngila lokuzeni ngila kaJobo mina siqiniseko. KwaJobo. Driver la istenga amakhumbi. Drive taxi yalapha yabo kaMlambo mojika kamaqhumbu jika ungena. Yeah. kaMlambo lapha ya. Okay. Hayi mfowethu hayi umshubo ke wena umkhaya wena. Umshubo lapha. Umkhaya impela. Umkhaya. Hayi mfowethu akuhluphi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga mkhaya kulungile mfowethu akunankinga. Hayi siyabonga mnewethu.